Yabona ngoba ngenze amagwinya amaningi kangaka, sibancane la endlini, sibancane iy'ngane ziwu-3, abantu abadala bawu-2 sibawu-5. Ngiwenzela ukuthi amagwinya amaningi uma kukhona umakhelwane noma umuntu owacelayo amagwinya mewabona ngikwazi ukumupha, noma kungqongqoza ingelosi ngoba ingelosi iyakwazi ukufika emhlabeni izenze umuntu. Ingqongqozi izocela ukudla noma izocela amanzi noma izocela ini, ngikwazi ukuyinikeza idle. Ngoba lento yokuthi nibawu-3 endlini usuzopheka amaqatha awu-3 enyama, nalento yokuthi endlini nibawu-4 usuzopheka amaqatha awu-4 enyama, ukalinto ngabantu abasendlini, ayikho right leyo nto. Ngoba bengqongqoza umuntu nisadla, uzomnikani lowo muntu? Uma umakhelwane ethi ngicela ungiphe ukudla ngilambile, uzomnikani umakhelwane? Usuqale wena izinto ey'lingene nenisendlini. Kufanele uma uwumuntu wenze ngokukholwa, ucabanga ukuthi ingelosi ingangqungquza noma yiningi, izocela amanzi okuphuza, izocela ukudla ithi ilambile, kumele ikufice lokho kudla.